Njani Nomonde? Ngiyaphila bheka ungibizeleni. Nomonde bengithi ngewusafika. Ya, sengifikile bufuna ukuthini? Ngifuna ukutshela ukuthi ngiyakuthanda mfethu. Hayi bo mfethu. Uyazi nje ukuthi ngithanda noSicupho. Sirayisa abangani. Hawu mfethu ngitshela ngosicupho umuntu ogade ibhuku ebusuku. Kahle ukuzenza ngcono ngosicupho. Hey, ngitshela ngomane wentuthu. Forever yena. Ngitshela ngomuntu ongeniswa njengecrack kubo. Hayi bo, qonda ukuthini Bheka? Uthi isicupho, wo ima woza. Yazi Bheka uyangibhedela. Queen B, mesiza kuthiwa usicupho imali yethu wayinika nini? Ngazani namali mina. Yazini, ngile sihambe straight ayikho le nto mesokhe sikhulumela la. Hambani ngizonifica. Hayi akwazi phela ukuthi ukwenze lokho. Phela sayifuna ngiyayifuna ke mina kahle. Hambani ngizonifica. Angijwayela kabi laba cathi ngizobalandela. Manje ngaxoxela umalume. Obhuti. Kunento engiyibonile. Ngibone iphara libhenyiswa lifile. Uyasikhomika lo mfana. Uyasikhomika lo. Imali. Lubhemisa kanjani kwaphela ngithi umoya usuke usungekho iphara meselifile. Hayibo ngampela uqinisile wena mfana. Sawona wemngane. Yebo Hlelo. Unjani? Ngiyaphila. Yazi esontweni namhlanje bekumnandi kanjani? Eh qala kuyadla esontweni. Eh phela nomfundisi umunekele kakhulu. Yingakho ngingakuthandi nje isonto. Wey sola kanjalo phela thina lapha yasiyadla. Kanti wena uyodla esontweni? Eh hayibo. Eh bangibhemisile. Ufunani manje lengane la nini? Busy nakugigitheka la modlala wena modlala. Awusimole sitigitheka mfethu waphela usifice sithule la. Ngathi nginizwe ngile senihlekiswa ingane manje nini? Yini wena waqhamusa usibhongela nje anti thini kulowa muzi? Bala amagama akho ndoda. Lo baba loya ugadiwe. Esimthinte ngisho inwele elilodwa ekhanda. Kumele vele sikhohlwe nje uyena. Bafethu, shola ukuthini? Shothi nje sikhohlwe nje impela ile mali. Hayi bafethu, kumele vele sithole omunye umuntu. Queen P, ngiyabonga ukuthi ufile mfethu, bengayitshela ukuthi uzofika. Ngithi angizojoyina nami ama-BSSS, ngibolekise ngemali. Bawu-two o-S, abekho bawu-three. Thina ama-BSS asibolekisi ngemali kuphela. Oh, kusho lo msebenzi owami. Oh, ngilosi. Ey ngilosini. Mfethu. Manje ke awusho wangiphuthumisa kanje kwenzakalani mfethu? Sicupho. Kunomfana ongishelayo. Kusho ba lo msebenzi sekowakho. Ngoba usungitshene zonke imfihlo. Thina sibuye sichithe igazi njengoba usuke usibona sinemali. Hayi ushentshweni ngona ngasekhaya sayigwaza inkomo. Unomfana okushelayo. Manje mina pho ngingenaphi? Because manje iy'nqumo kumele zibe kuwena ukuthi wenze njani. Vele imina othatha iy'nqumo kule group uthi uba ungenayo nongangeni. Welcome to the BSS group. Thank you. Sicupho. Uyisho la kumina lento eshoyo. Ubheka lo ngishelayo. Hayi bo, sekwashela nobheka. Uqinisile mfethu, yena lo kushelayo. Eh Travis Park. Ospark bathini la? Khona imoto nje. Sicupho uyahleka. Yebo uyena. Ubheka usho nomonde lo lo lo. Ubheka lo akaSteers. Hey mfethu, sengivele ngaxoshwa abanye omalume. Ngithi ngibatshela iqiniso. Hey, kabade uthini kubona? Hey mfethu, kade mfethu omalume ngibatshela ukuthi ngibone iphara belibhemisa selishonile. Yebo lo Astiers. Okay, yebo manje. Hawu wena la ndaweni azi ubudume ngo-350 kuphelele phi kona? Zimbi indaba o-approvanga. Sure. Hayi vele wena unamanga wena. Ngempela mfethu, ngiqinisile. Spa kodwa uyakwazi ukusina kodwa. Ya mfethu ngiyakwazi ukusina kodwa ukusina akukekise ukuthi ekhaya babethi angisinele abantu abadala. Hayi wena. Mfethu ngiyahamba mina sawucheck isidembe. Bye bye. Haleluya. Haleluya. Awu sanibona kuthi sibenkonzo. Yebo. Ninjani rice kodwa? Sacela nje ungibolele usisi wakho kancane uzokulandela manje. Okay. Sawubona sisi. Hayi angi-understand angikuzwa kahle uthini? Sawubona. Ya, sawubona. Ukubuza ubani ubani igama? Thandiswa. Hawu. Thandiswa. Ayi lelo gama ngilazi. Ngala. Thandiswa indaba ukwenze njani ukubizwa Thandiswa? Indaba. Sawubona ntombi emhlophe. Yebo njani? Manje uhleli wedwa la umngane wakho umile lapha. Eh. Awu mfethu, yazi khona into engifuna ukutshela yona. Yini? Yabo lo wathola ikhanda. Ngikukhombisa kangakanani ukuthi ngikuthanda. Mina ngikuthanda. Hayi kulungile. Ayi yabona-ke futhi uyangiphinda ngi-understand. Wo angikuzwa ukuthi uthini. Ungakhuluma. Ngongakhuluma. Hayi kulungile-ke. Hayi yabo manje futhi ngoba indaba yami izoba yinde futhi nesikhathi siyangishaya ngathi nje. Oh no no back ngimuzwe ukuthi uzoqhamuka eyi. Athi ngilinde yena-ke mhlawumbe Amcidorishes. Indaba.